ngizonenzela isibonelo ngonjoko. Nombona unjoko angithi lo wasemshisandla. Unjoko ukanje nokhuzani izithupha zegwayeni. Ya, ngasho ngithi basondelene kakhulu. Njengomkhaya njengabaculi futhi. Anikaze nasizwa sithuka unjoko. Unjoko njengoba kade kuphela unyaka nje uvoto okanye kukhankaselwa ingoma ezohlukanisa unyaka, waphumela obala wenza ipost wasupport ingoma kamkhaya wakhe uKhuzani. Asikaze simthuke futhi. Anikaze futhi nibone umthandeni ebhala etshela unjoko ngomngozi balento ayenzayo. Uyindaba ngeke akhathelwe ukuthi ubani ephile nobani ubani engaphili naye. Kunalento enenza kuSminorf. Sminorf akaze amthuke uKhuzani. Sminorf unetemu angena lisho stage elingacreateanga ngoyena elalishiwe umthandeni ngaphambilini wase wangena nalo walisho. Esikhundleni sokuthi ngigxeke umsunguli walelo temu-ke ngizogxeka uMntorong, yini ningaqondani nomthandeni. Njengamanje nina uSminorf nimblamela ukuthi okanye senimbuka ngeso elibi ngesimo sokuthi ucheme nomkhaya wakhe. Unjoko nje ucheme nomkhaya wakhe, kodwa mina ngiyawuthanda umculo kanjoko. Ngeke ngizofuthi ngithi ngicaka unjoko. Manje yindaba ke lokhu ka lo mfana lo uSminorf kube wrong egcineni kwakho konke kuziwa obaba abulala umculo yithi uzothi abalandi bamthandela abulala umculo. Uthi abalandi yabona mina umthandeni noye kuba umlandeli wakhe mzukwana wabhala ipost ngomuntu emgxeka ngesimo sokuthi lo muntu umgxekela ukuthi usondelene noKhuzani. Cha, noye kuba umlandeli wakhe uyobutshengisa nje ukukhulu ungacabangi. Ngoba ngigcinile lapho. Uyabona? Lo mhlezi ochaza isema ngabafowethu kahleni bafowethu egcineni kwakho konke nina kumele nibe innocent. Thina sibe guilty yithi esenza izinto wrong nina right. Wenzeni uSminorf?